ukuthi kwamukele ohlelweni sicela ubingelela ababukeli emakhaya. Ngicela ukubingelela ababukeli emakhaya, ngibingelele nabangakithi la siphuma khona eMaritzburg. Mfowethu siyakwazi Magojela, sikwazele emvumweni namhlanje siyezwa ukuthi wena ubuholo ofeleba nize la ePlayhouse kwi-competition. Uyibona kanjani namhlanje mfowethu i-competition yakulonyaka? Engikunotisayo kulo mdlalo wakulonyaka izinga lithanda ukunyuka, ama-group abukeka elungise kakhulu ukulungisela umdlalo i-tough. Makunjena-ke ubonga ukutholile ngoba kuseyosula nje isinqumo sejaji. Kubeka wonke umuntu edlala ngokuzinikela kulo nyaka, sihlezi sidlala le competition. Lo nyaka ngathi ithanda ukuthuthuka kakhulu. Ngonyaka ophelile naniphuma number ba? Ngonyaka ophelile la eThekwini impela kulo mdlalo lo saphuma number 2. Nisuka khona eMaritzburg. Nisuka khona eMaritzburg. Mawukuthi uyabuka iqembu lakho lofeleba kusukela ngonyaka odlule uze kufika manje li-improve kuphi ngoba siyabona ukuthi angathi iqembu liningi lona? Ukurecruiter nje nokuthi-ke iqenge encane-ke ibukeka iyithanda lento esiyenzayo. Thina nje sesibadala kuyona, iyalandela, iyathanda, siyahlalisana nayo kumnandi. Nokubona iqembu likhula nje likhulisa ibona ubumnandi ukuphathana kahle ney'ngane. Nako ukuhlezi-ke siphuma kanje kudlalwa kuyasilekelela ekutheni iqembu lithuthuke. Nako ukuthi ukuhamba imidlalo ebaluleke kanje bayafisa ukufunda laba abancane, bafunde ukuthi yini eyenzakalayo nabayoyenza mhlathiwa sebebodwa asisekho thina sesikhulile. Yebo, hayi sinifisele inhlanhla bhuti omdala. Siyabonga bhuti wami. Danke, libe hambe kahle. Siyabonga.